Mina bedlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba ulalelele umuntu omemezayo omemeza ngathi yakhaliyalile uthi igula likaJama lichithekile awunina bakamphuthu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni limbhedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaBhekuzulu nina bendla mhlathi kaMayekisa nina bakadala inyebo phansi engcobo uZulu liyaduma lezongoma awumadoda phansi kwaNdebele madoda phansi madoda eSwatini abomnaka namamvombatane siyabingelela amakhostetive sibingelela kuzona zonke izifunda la ukufinyelela khona lo mbukiso uyaluyalu lo obingelelayo uprofessor ngengwaka Mkhize ngidabuka phansi wanongoma esigodini sakaBhoko umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye yombukelo wethu noma yalolu hlelo lethu luchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho sesilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi kungenzeka ngobuningi bama episode nokuhlala nibukela lo mbukiso senize nakhohlwa amandla nengqikithi nomdlalo bohlelo ne-impact uhlelo elinayo emphakathini ekulekeleleni ukuthi abantu baziqaphele baningi abantu engihlangana nabo baningi abantu abangifonelayo abathi mfowethu ngangibhema insangu ngayiyeka straight emva kokuba ngizwe izinto ezinjengalezi ethi mfowethu mina ngase ngiqalile ngihamba nabangani abarongo kodwa kwangisiza lokho kwangikhumbuza ukuthi ngubani futhi ngiphumaphi futhi ngifuna ukuyapi impilo yezidakamizwa ingangiphazamisa kanjani siyabonga abafowethu nabazali abahlezi besifonela besikhuthaza bonke abafona nje bafowethu besho bethi amandla banawo kodwa nje bafaka igama elithi mfowethu ungapheli amandla siyabonga abafowethu uhlelo lolu olokuqwashisa isizwe sisebenzisa impilo zabantu abasezidakamizweni kunjani nsizwa ngiyaphila uyibukekise encane lensizwa bukekise encane lensizwa madoda madoda ngampela bukekise encane lensizwa cha mfowethu asikho lapho umfoka bani lo uvelaphi uzalo bani ekuzalela kuphi ufunde pha amabanga aphansi wafunda apha phakeme i-background yakho nje mfowethu ubumuntu onjani ngaphambi kokuba kufike izidakamizwa empilweni yakho kwenzeka kanjani insizwe sencane njengalena izithole manje impilo yayo isiphelele emgaqweni phela ngakutshela mina ukuthi ngulinda ngowakho isibongo ngiyasiqala isibongo sakakhowa mfowethu asikhona niyawadla kodwa amakhowa hayi siyawazi okay inkosi yake inokhowa shuthi uma isibongo sakho ukhowa shuthi inkosi yake inokhowa hayi cha mina indlela engazi ngayo ngikhule nje ngazi ukuthi ngizalwa abantu bayakhowa kodwa imvelaphi yami zange ithole ithuba lokuthi abazali bami bangixoxele kahle mhlawumbe yikho semgaqweni awuzazi uvelaphi cause phela amakhowa amile entabeni azidlule lapho mfowethu ngulinda wakakhowa mfowethu yebo mangitshela uma wangizala uthi wangizalela esibhedlela sase-Arkhikani yebo ngoba mina ukuvuleka kwamamehlo nje ukuyibona besihlala kaNkonga efulweni kaNkonga efulweni ngifunde kuHlekwezi first year bengifunde kuHlekwezi kushuthi ke besihlala nobaba besa ndawonye ngoba khamba isikhathi baxabana benoma sasuka sayi iLuvu ePortshepstone besuke ePortshepstone emakhaya mina bengijwayele ukuya nganingi ukuvakasha makuthi nginomsebenzi ninti kanjalo ngikwazanga ukuthi ngihlale khona emakhaya la ekubokoma komalume kahle ngoba ubaba imvelaphi yakhe angiyazi hloba yikho nje into akangixoxela yona ngokuthi usukaphi angazi kahle ngayo even njengoba ngikhula nje ngimngaka ayikho into ethi nayenzile engasho nje ukuthi hayi ubaba khona kuningi engingakuchaza ngayo kodwa yena ukhona ngiyamanga wakumanje usaphila umanje usaphila uma osewasweleni mesisuka ke kaNkonga sihlala eLuvu ngisuke ke kuHlekwezi ngoba i-transport bekuyinkinga ukuthi ngiye esikoleni ekuHlekwezi ngase ngiyashintsha isikole ngaye eMthombeni
ngaqhubeka khona ukufunda ugrade 1 bengifundisa uMiss Kanyile. Ungwani? uMiss Kanyile. Ya ungwani ithakazelo zakhona olebelithe ngangumhlobo wenkomo. Yebo. Shuthi bengikhonzile lo thisha lo. Yeah. Ngalendlela ukuthi ngisho isimo ekhaya besingekho ke right yena bekwazi ukuthi angisize esikoleni ngifane nezingane zonke. Angikhava nginike imali ye lunch box yabo. Shuthi time siqhubeka isikhathi alo akwazi ukuxhumana nomama. Meyixhumana nomama ukushuthi kube khona itwist phakathi kwabo. Lento kuyona etheza ukuthi nagcina ngiyekelela. Angazi ke yini yabaxabanisa noma menginyuka ngamabanga esikoleni angazi noma ngathi amanzi amnyama noma ipa noma yini ngoba uthisha bese ngifundisa isikhathi uMemngco hayi bengangikhonzile lo wathisha yawo nje esikoleni bengihlakaniphile kodwa manje wangenza kwangazi ukuthi isikole siyangihlukumeza ngoba yonke into eyenzekayo behlezi izofuna nje ukungiveza nje njengomuntu omubi izingane zesikole yabo nje angenze ngingabi proud ngami wahamba kushuthi leyo nto angazi noma yabo umkhokho omubi ngoba yenzeke nje from grade phansi khona eMsombeni ngaze ngaphuma grade 7 nabanye othisha bengangithathi nje serious. Impilo nje angazi ngathini mfisi kodwa noma yasala khona emuva ekutheni ngingamazi kahle ubaba nemvelaphi yakhe kodwa izinto nje zitshekile futhi beyitshekile all along before ngize ngene ngisho ema-drugsini. Mawubheka wathi noma wakho mhlawumbe leyamxabanisa nalo thisha wakho mhlawumbe lo thisha wakho akuyena yini owagcina manje esekhuluma nabanye othisha mhlawumbe staff room mhlawumbe ngengxabana benayo noma wakho mhlawumbe okwenza ukuthi ugcine unamanyambana kwabanye othisha? Ya ungenzeka ngoba bengingenankinga nje ngisho bengakaxabani noma kodwa ever since nje baba nongathelelani kwahamba ngayo le ndlela le ukuthi ngingakhonzeki kothisha. Ongabi into kanjalo. Kodwa still ngoba phela bengingakalahli nami ithemba ngami ngiyibambile. Yawo. Ngiye high school sekuyisikole esisha phela abaxhumana nomzali wami ngoba into yabangela ukuthi uma akwazi ukuxhumana nakho nothisha wayakhile eduze kwasi isikole eMthombeni primary school. Shisi mengiphuma eMthombeni ngiya kephi eMbambango kaFelix ngifunde eMbambango. Izinto zaqala kwangathi ziba nomehluko phela ngisekho kule sikole angizi. Yeah. Hayi kwahamba kahle yonke into. Into engiphazamisayo eMbambangwe ngoba ngafunda ngagcina abanika grade 10 ayangizange ngisakwazi ukuphinde ngikwazi ukudlula ngiye kwenye grade elandelayo yini ngasho ukuthi insango nabangani esikoleni ngoba ngifunda ugrade 7 ngizowelela ka grade 8 ioledi lashona Melshona ngisala nosisi bami nobhuti bami ubhuti bami ngibale amaya abawu2 uWonderboy noMusa nosisi bami kodwa osisi bami babili abazali uma abanye bazalwa uaunt uma wabathatha wabakhulisa yena ngobani uaunt eseshoni manje laba bangaphezulu kwethu abazali ubaba lo zalayo mina nalaba futhi abawu2 engibalamayo laba futhi abawu2 engibalamayo angithi ithina sibancane ngoba ubaba uyena umuntu ogcina watholana noma thina sobathathu wazizala ngamuva manje laba
ibona abakhulile abayimele abakwazi ukusupporta futhi nabo babe supporta by that time nje maybe angazi ngisho ukuthi mebejabulile kodwa isikhathi esiningi babengasenzeli lutho. Igrudge angazi noma umuntu omubi noma umuntu onjani namanje ngiyafisa ukuthola kanti abanye abantu ebaphatha kanjani. Ngoba nabo sisibese babe nenkinga nathi. Angazi noma ubaba wayengabaphethe kahle sikhula ngoba thina sasibancane sasingayiboni izinto ezenzekayo. Shuthi nabo manje bebenegrudge nathi benokusicindezela even kumanje. Ngiye ngazama ukufisa ukuyeka iwunga ngicela usesama ngisize. Akazazami nakanye kodwa nje udikile ngazuthi mina lolo sizo ngeke lungisize. Angazi noma ngoba akathandi ungisiza noma ikuphi inkinga kodwa yena akaza ngisize nakanye. Yabo ngoba uma ufuna ukuyeka itrack kusuka kuwena ngaphakathi ungaliyeka ngempela ngoba usuke ungakhonjiwe. Yabo nami indlela engibona kunzima ngayo ukuthi hayi impilo yasemgaqweni inzima vele netrack leli liyakwenza isigcila akwazi ukwenza into oyithandayo ngesikhathi osithandayo. Ngiyakhula nje esikoleni sengise high school. Yawo mangicela iuniform noma yini ephathelene nesikole oyisibamba vume ngathi bazongisiza kodwa at the end ngizogcina sengumuntu omubi ngathi manje ngiyabafundekela. Bazongenzela mina yababelesela ngicine ngingayitholi into ngaleyo ndlela. Ngangize ngisizwe nje umama wakamakhelwane. Khona umama wakamakhelwane okuyena ongisizile. Wakahate umama hate Bongani. Manje mina bengizwana nengane yakhe kuthiwa uMakhehla ukhulekani. Shuthi ukhulekani wayesimeyibona yonke into eyenzeka amtshela uma wakhe athi ulinda lapha kanje kubo ngisho ezinye izinto benowanda nomusa bayithula kanje abachazele sonke isimo ukuthi sihlungeka kanjani ekhaya. Ngale ndlela ukuthi even ukudla sometimes bekupheka kuze nje kunuka kamnandi yonke into kodwa hayi uzozwa kukhala amaplate. Mase eqedile ukupheka ekitchen uzothatha ibhodo angene nale kamereni labo badle wena uyogcina ngokulalela nje kukhala iplate kunuka iphunga lakho romnandi. Lutho lala nayo indlela yakho kanjalo. And leyo nto ingenze ngagxila kakhulu ensangweni. Ngasho ukuthi yona engenze ngilambile vele ngizofica amajita la ayiphemela insangwe nami sengigxile ensangweni kube ngazuthi iyazibeka indlela kwaleso sikhathi. Kodwa uma sengibuyela ekhaya sengiyolala la engizozwa khona ukuthi ibonana insango ngathi bengilambisa more. Leyo nto ngasho ukuthi seyingicindezelile umqondo. Awukwazanga ukuthi ukhululeke njengazo zonke iy'ngane. Ngikhona. Nasesikoleni futhi sengisiya esikole khona. Othisha bebekhala ukuthi hey uhlaniphile lapha manje asazini inkinga yakho. Nami futhi kube nzima ukukhuluma ngoba bengumuntu oquiet. Mengiphapha ngizophapha kube over. Engazi ukuthi kufuna ukukhavika nalesikhala lesengihlezi ngithule. Ngoba ningisuke ngingathuli ngenhloso. Incindezi imicabango le esuke ingicindezele eqhamuka ngaleso sikhathi. Leso sokubhekana nento engenza ngisinake isimo sami. Ngoba even ubaba ngingamkhalela kuma ngamhlupha ngimtshela ngifuna ukuya kubaba. Sengithe ukukhula kona kodwa ngisasi primary. Engitshela uma ukuthi yazi lo baba omjahile musu ufika kuyena uzofisa ukubuya uze kumina. Ubaba wakhe akekho right. Nalo nkosikazi ahlala naye akanifuni nina ingane zababweni. Yabo. Ngingayizwa yonke leyo nto ngifune mina ukuya ngenkani. Agcine ekhathala uma kungikhuza athi hamba.
anginike imali yokugibela angichazele ukuthi ngizofika ngithole kanjani. Hlanhla futhi ngikuthole ngaphandle kokuxhumana nomuntu ocingweni time ngiya khona. Ngihlale nobaba ngibone ngathi kungcono ngisafike. Kodwa isikhathi engaphindela ngasemuva ngabuyela kuma ngase sengithole namazwa abhlungu amabi. Kale ndlela uthi ubaba beyikhuluma kabi ngempela waze wabandakanya nokuthi hayi akathembi ngisho ukuthi nje thina siyingane zakhe. Ethi uma bengayena umuntu right kubudlelwane babo and wayithina akasinalo nje ithemba lokusiyingane zakhe. Kodwa hayi mangimbuka ubaba mina bese abantu abafanayo ngoba ngeke ngambone egqoke yandaweni ngithi mengibuka imilenze imilenze yami le ngisho iskin tone iskin tone ayi imilenze yami le. Yazi mfowethu ngiyahleka but ibhlungu yazi lento mfowethu ukuze kufike kulelo zinga mfowethu ukuthi manje ugcina usuyibheka kuyena umuntu. Ngini amazwi akhe izinto ayikhulumayo ngoba nalo umamncane lo ahlala naye besizakala wangibona nje isiphingo ngoba ngeke ngashoshobana nasesiphingo. Mengibona ngingcolile kushuthi ngambona wasmile wambona ukuthi yabo lo muntu akaboni into emphatha kabi lento ngathi iyamchaza. Wabe ngibuza why ungibalekele linto mangikubona azi ngeke ngikubona naphezulu lapha ngaselo stage like performa khona. Wangibalekela namhlanje ngakubamba kahle awuna ndawo yokubaleka ngikubone kahle awusho indaba ungibalekele. Ngabheka phansi ngashawa amahloni wangumuntu onamahloni-ke mina. Hayi athi awungabe ungibalekela mntanami. Kusho ukuthi ngilinde mhlawumbe uzongipha phela something njengomzali engibona ngisemgaqweni uyazi ukuthi ngenzeka ngilambile noma yini engishoda ngayo. Ngishishumi lutho sokuveza kona vele ngiyamazi ukuthi hayi akamuhle kahle ngami kungemina kuphela nabo abafowethu. Bengiye ngimbona ngagcina ngibona ukuthi hayi isiphingo iseduze eLovu yabona sefulweni ngoba njengoba bengiye ngiye kubaba ngimvakashele bese bengazi nabanye abantu abaningi manje banokungibona nokubabona namkalula esiphingo ngasukayo ngeza ngala eThekwini. Mangiza ngala eThekwini ngihlangane naye umfowethu uWonderboy lo engimlamayo. Mengihlangana naye angincenge ukuthi angivakashe phela sambe sikhaya uzonginika imali yokubuya kusasa kodwa ngoba kwakuyisemini sibonana naye yakhala ikade angigcina ade wengifuna. Sibuyeleke naye ekhaya usuku landela nginike imali yokuza la shuthi ngiphanda mangiphanda ngikwazi ukuyithola uphinde ngizizwe ngathi hayi ngathi ngingagoduka nje. Mengigoduka ngimfice yena ayakanankinga bese benenkinga yatshwala-ke nabephuza utshwala kakhulu. Shuthi le nkinga bezihlupha yena zamuyisela etshwaleni. Mina njengoba bengibhemisa kakhulu nginokuhlala nomyumfisi naye obebheme iwunga-ke ebhema nensanga ngiyithanda kakhulu insanga shuthi mesihleli naye sibhema insanga ogcine khipha nani iwunga yakhe mese eqalele iwunga yakhe abheme iwunga mese ebheme iwunga uyanama nje uyambona ukuthi akanankinga uyayiphaphela kumnandi nje noma bengingazazi inkinga zakubo kodwa uyambona ukuthi akana stress and futhi mingekho leyo ngakho uba down. Shuthi usasana ngilinge kanjalo-ke ngaye ukuhlala nalo mfowethu bekuthiwa uMlu igama lakhe sasimbiza ngosigunsi kodwa ngasekhaya ngoba beyisidudle nomzimba. Kushuthi ngigcine ngihalela ukuyithesta nami lento ngiyitheste ngoba vele phela akekho umuntu ongishayela umthetho bengilawule nabafowethu labengibalamayo shiyana ngonyaka
lo kuyena olanywa ilo engimlamayo yena besishiya nga 3 years. Angiqale ngiyitheste lento kuye ngicine ngilwe ngiyibhema njalo siyangena. Hayi kuba ukuthi sengiyayiqalekela-ke sekunzima manje nokuyiyeka. Sengizwile nokuthi akuyiqalekela kanti kubuhlungu kanje. Hayi kodwa futhi mase uyibhemile imnandi yakhohlisana. Ukuthi lento mase ngiqalekele kunje. Isimo usabhemile awuyicabangi leyo nto leyo. Ngangena kanjalo ewungeni njengoba ngingaphumeki namanje umfowethu njengoba-ke engithatha la eThekwini ngisengiphambanisa umfowethu njengoba engithatha la eThekwini ngakusasa ngaphinde ngayigodukela mina nangosuku lesithathu futhi ngenza the same thing ngayigodukela mina. Ngiyamfica uphuze kakhulu asime efuna ukuhamba uyaphi ufuna ukuya eTavern la kuphuzwa ngakhona ngasekhaya. Angazi yini ayithi ngimkhuze ngithi angahamba kodwa nje ngangisizwe ngazi ukuthi angangahamba. Hayi ngenkani yatshwala kahamba kwafika ukuthi angize ngilale engakabuyi. Ngilele ebusuku ngicanga ukuthi kwakuyiphasi kwamabili lapho ngizwe ngathi kukhuluma usisi endlini lo omdala uyena omdala. Lo kade ngimusho ukuthi uSibahla igama lakhe. Le kade ngimusho ukuthi kade ngangimcotha ngisize ngeke wonke. Engangisiza akakukhonzile uzikhaya manginenkinga ngoba sewashada. Uhlala eLuvu uhlala kaShozi ngaShozi Mazungu ngasemsahweni. Kodwa ekhaya wafika ngesikhathi angakaze eze ngaso. Ufike uhamba naye uSibali lo wamshada ethi ummeli. Ngezwe bayakhuluma bathi ulele lapha bamlahle lapha emgaqweni ngizwe ngathi ngiyaphuka. Ngithi mangivuka abafuna ukungivusa bayasaba ukuthi bangitshele lento. Mangivuka ngiyezwa indlela engizizwa ngayo ukuthi ngasikhonto engekho right. Mangibabuza ukuthi awusisi nilanga lesikhathi kwenzakalani bathi hayi lutho linto. Ngivele ngicabanga uWanda. Ngibabuze uphi uWanda. Vele bathule bangangiphendule ngibona ukuthi yabo ukungangiphenduli kwabo engazi isikhonto engekho right. Uvele kubuye lento ade ngizwe ngathi ngizele ebuthungu ephuphweni. Aklasho sathe bevele beyikhuluma hayi ngoba ade ngiphupha. Ngivele ngiphume mina kungifikela ukuthi hayibo ubali wabathi ulahlwe lapha emgaqweni ulele emgaqweni. Ngivele ngiphume mangiphuma ngiyahlele khona emgaqweni angiboni umuntu emgaqweni. Ngivele nginyukele ngomgaqo menginyuka ngomgaqo ngibona iveni yamaphoyisa isime phambi kwakhe umboziwe. Angithi mengifika khona ngifuna ukumbhula ngenkani lo muntu amaphoyisa ngikhuze aze angibambe ngoba sengiqalile sengiyiphenyile into yangu. Ngiyazi nje mina ethi umfethu wayenzini. Angazi ngempela ngoba wayethandana nenye intombazane engazi ukuthi yayisishadiwe noma kwakwenzikaleni kuleyo ntombazane kodwa kwasekumfazi womuntu. Angazi noma wantshontshwa yena umfazi lo insilo lo baba lo wayeseshadile intombazane ngoba intombazane engazi siyakhethwa esontweni. Ephakameni. Indlela iyona ikhanda engabona nje le ndawo le ngoba ngamvela ngabona ubuso kuphela ibhodlokile la ukhakhayi. Ayikho into ebuhlungu ngayibona nje ngale amaye kwabuhlungu ngiyibona kuyigazi lami. Ngangasashisa ukuqhubeka ngimphenya mase esho ukuthi isuthe wegcwele amanxeba nje umzimba wonke. Akazi ukuthi umuntu wayedinwe kanjani lo wenza lento noma kwakuwabantu abaningi noma kwakwayini ngoba ngisho amaphoyisa mewufuna umkhondo wakho uthi wasuka kanjani la ewephuza khona eTavern le akekho umuntu onento ephathekayo.
akekho. Ngale ndlela yokuthi nama namhlanje ngisayibuza ukuthi kanjani ngoba yena umfethu uyena umuntu ozongisiza sayo uzongithengela iMethadone enginike ithemba ngoba wengayifuni indaba yami ukuthi ngibhema ama-drugs nginakwise ngimluza kanje bavele kwangazi ukuthi ngiqhubezeleka kakhulu more ama-drugsini ngoba nayo lento yakhe yanginika kakhulu incindezi. Namanje ngiyayiphoqa ukuthi ngamukele kodwa kunzima. Ngeke ngithi uma ngicabanga la ukuthi inyembe zifikele. Zifikele. Azi ngibuka manje isimanga mina sokuthi emva kwesikhathi eside uhlele emgaqweni ningabonani nomfowenu kodwa kulo 3 days enabonana ngawo kanti awusuzomvalelisa. Ya nami lento engihlezi ngicabanga ukuthi ngiphande ngigoduke bekuyinto enzima ukuthi ngiyenze. Kodwa ngabona nalo suku lokuqala ngavuma sagoduka kulo 2 days bese ngigodukela mina. Shuthi ngasho ukuthi idala zakithi zasezisipha leso sikhathi ukuthi sibona nokugcina. Ngoba yabo indlela esasingasazwani ngayo ngenxa yokuthi ngibhema idakamizwa kanje ehlezi ekhaya seyilinto yasijikela linto uyasilahla. Umusa ewahamba wanyamalala asimazwa yaphi lowesathu njengoba silamana sibathathu nawe linto usuyasijikela manje. Uyasilahla ngempela mfethu ungcono ukusaphila kanje wena ngisakwazi ukukutshela yabo mase ngeke ngikwazi ukukutshela kuzoba kuhlungu kangakanani. Hayi ngoba yena wesinengitshela leyo nto engishayo nembeza cabanga ukuthi okay right izinto unfair empilweni zenzakele kumina kodwa akusho siphela ngiyidayisi ngibe sengiyayilahla. Ayinawo amaqhinga asathane uyangicindezela more ngoba ukushona komfisi ngendlela engingayiqondi. Uyangivala ngasho ukuthi nje kumanje hayi angikho right ngenxa yayo leyanto leya. Uphi umusa kwenzakalani kuyena uma wasilandisa? Umusa wahambe umuntu wesiphingo. Naye umusa wena lenkinga yami yewunga na. Ebebonakala isanda kunyamalala ukuthi hayi siyambona umusa useyiphala isiphingo. Bekhuluma abantu. Kwahamba isikhathi ngingakangeni nami kule dakamizwa kwathuleka nyaka akasabonakala. Sayitshela ukuthi hayi ongenza mhlawumbe waboshwa noma useThekwini. Hayi lutho kwaze kwahamba iminyaka ngempela ngoba yabona ngisengiqala ngiyanwedakamizwa kakhulu ngiqala ukuhlala emgaqweni. Umusa wayesena 4 years ingabonakala. 4 years. Okuyena umuntu okwayefana nobaba kakhulu nangibala. Kodwa naye ubaba futhi wayemphika isiphika sonke. Ngendlela ukuthi ubaba ngima-understand mina indlela athi siphika ngayo besiphika ebehleni nathi vuma ukuthi yasithi baba kena siyingane zakhe. Kodwa futhi uyayikhuluma lento eceleni kanje ukuthi mina nje angithembi ukuthi ngiyingane zami. Lento ekade ihlukumeza kakhulu ukuthi uhlala nobaba wakho wayazi ukuthi ubaba mejabulile engenankinga naye mntanami kubize ngengane yakhe kahle. Kodwa nje esithubeni mediniwe uzokwazi ukuthi akutshele ukuthi wena uyona ingane yakhe. Angiqondi nami ngoba umuntu omdala phela uyazi ukuthi umuntu unjani inhliziyo yomuntu injani ukuthi lento wesuke eyikhuluma kuthina wayelindele ukuthina izosiphatha kanjani. Ungaxoxela mhlawumbe umuntu nje mhlawumbe ngokwe-experience yakho kwenziwa yini idakamizwa uma zike zabamba umuntu oyedwa egcekeni zifuna ukuphinda ibamba abanye abantu egcekeni kugcine sekube ngathi into ewumkhokha yinto edalwa yini leyo?
Cause kancane ukuthi ngempela kuthiwa umuntu uyedobhema ekhaya iwonga njengoba uthi nomfowenu walahleka ngenxa yayo nje manje wena usemgaqweni ngenxa yayo. Yini ebanga lokho ngokucabanga kwakho? Ungasho ke ukuthi ngase umkhokho omubi ngempela. Into ephathekayo nje ngempela angeke ngibe nayo kodwa nezono zabazali isikhathi kweziwele ingane. Seluthi sincindezele nani ingane kanti isiqalekise sisuka kumzali. Njengoba uthi uma wakho awazi ukuthi yini wayebaphilisa kanjani abanye abantu. Yebo ngoba baningi abantu akade bembambela amagqubu andisele lokho sekuwela kuthini. Sebehlunga thina ngisho esengasekho. Ubona ukuthi hayi cha singabantu abangempela. Futhi muthi ufuna ufisa ukuthola iphutha lakho mhlambe ulungise izinto iqhube ihambe kahle. Ubona ukuthi umuntu afuna ukunika ngisho ithuba lokuthi ukhulume nje uloku umchazela uzuzehlisa. Ngoba ngisa-understand okungenzeka futhi usumusa yabo la akhona akasaphili. Yabo sengiye ngaba namaphupho amabi. Amabi ngempela engazi ukuthi ngiyambona. Iphinde futhi ngibone ithuni. Leyo nto iyinkinga ngoba manje akatholakala ithambo lakhe. La ekhona mawukuthi wathula. Wadlula emhlabeni. Manje le nto angazi noma ngifakela amanzi amnyama noma ilifela imnyama kubantu ngoba even nala emgaqweni. Yabo incindezi. Mina ngathi isandla siyaqina ngempela. Ucindezeleka kwami ngoba bafisa abaningi nje ngisho singahlala sihlenga leso sikhathi sikhamba vele umuntu angijikele esithubeni ngivele ngibe necala nje ngingal-understand engingaliqondi ngivele ngibe nesikweletu umuntu athi ngiyamkweleta sekulahleka ukuthi showcase mina hawaye ushowcase mina mfethu hayi wena vele uyisela wena ngangantshotshani yaba nini ke wangibamba ngingeba angeke abe nento ephathekayo uzogijimisa ukusini uzovela ngilimaza angikhiphe into yakhe ube ngathi into edlula engazi ukuthi hayi uqhubeka nezinye izinto kodwa akavi ethi useyishintshile indlela abona ngayo meke wangibona engazi mhlambe ngibuya kophanda ngiphethe imali mhlambe ngiyebhemela ila azofuna khona imali yakhe singemkwelete angivuselele yanto leya. Yabo ngithi ngisukele umuntu sosingisukele umuntu omdala nami ngoba abafethu abaningi engihleni nabo ngila emgaqweni badala abaningi kunami kukancane ngiqondana nontanga wami ngeminyaka angisukela ubona kahle ukuthi lo mfethu uyangisukela kodwa baningi abazosayida naye bacindezele mina xa ukuthi ngoba nje ngimncane kulo muntu why abhekapha abantu abaningi kangaka. Noma umuntu sesimdala kunami kodwa ngiyam-overpower kodwa ngeke ngikwazi ukum-overpower ngoba baningi bonke bazoma naye bacindezele mina ngixake ukuthi kanti yini indaba ningi engazi ukuthi mina ngikwazi ukungicindezela ngoba even i-feeling uma uqalekile ihunga khona indlela ozizwa ngaphi beside-ke ama-pains emzimbeni khona le ndlela nje ozizwa ngayo emoyeni uzizwa uweak nje ithemba libi khona awuyithembi yabo izinto eziningi ngazi ukuthi ngihambe kahle ngathi ngizohluleka yabo ubungeke uhluleke yini awubi nje positive yabo i-self confidence mungabhemeli isuke ngekho awuzizwa kahle. And leyo ndlela le kuzwala ngayo ngisemncane ngangifunda grade 3 ngiphethwe inyongo ngishawe inyongo wayethi uma ngishawe inyongo mesho ngangiyingane mina ngavuka ngikhala ngihayiza kungazi usikade ngibaleka kungazi ukuthi nje khona into ade ngibalekela noma ephupheni ngangingaboni ukuthi yini kukhona kodwa into engibalekelayo ngavuka ngikhala yabo indlela engangizizwa ngayo kulelo phupho leyo ngilele ngisebuthongweni indlela engangizizwa ngayo
indlela engizizwa ngayo manje mangiqalekile. Angazi noma ngangivezeleka kani ukuthi ekuhambeni kwesikhathi empilweni yami ngiyoficana nesikhathi esikanje. Ubona ukuthi vele kwakuyinto ezokwenzeka. Yilento engivele ngiyibona so shuthi vele kwakuyinto ezokwenzeka le ekuhambeni kwesikhathi. Ngoba and lento le ngize ngixoxele umuntu ngibona ukuthi ingwanikwane nje le ngixoxela yona lo mfisi. Akayithathi serious. Kanti manje mina ingenza ngiyibuke ngenye indlela le nto le ukuthi hayi okusho ukuthi mhlawumbe umoya okade ukulandela lo mhlawumbe izinto lezi ezidinga into enjengokuthandazelwa mhlawumbe mawuthi ngabantu bezulu izinto ezidinga ukuthi kuhanjwa abantu bezulu gezwe yebo ungasho into kanjalo nje ungasho into kanjalo nami into engiye ngiyibona ukuthi hayi lo moya lo shuthi wangilandela khona ngisemncane ngikhona lapho ka grade 3 ngangivezele ukuthi lo moya lo uyangizungeza ngoba omunye umfisi esasifunda naye esikoleni esasuka naye ka grade 4 eMthombeni wathi masengibona ngisabhemisa ngokungayibhemi wonke shuthi ebona indlela engihamba ngayo ukuthi hayi sengena ukukhuthini lo washo wathi ngasho yazi kade ngangikubuka wena esikoleni uthi wena uzobe usikhuthini wena wasibuka ususikhuthini kanjani suyabhema and lo mfethu mina ngangibone ngazi ukuthi uyena ongazi ukuthi hayi uyayithanda izinto engekho right kodwa even kunamhlanje akabhemi ngisho ugwayi umoya lo shothi kuzo ushintshe ngisho walk usuku usungenwa yilo moya yabo umoya ngoba umuko wabhema ngeke usawokha ngendlela adiwokha ngayo lento idimo nje liyakusiza nomqondo futhi liyawukhubaza ngoba usuke usukhubazekile uma usuyibona wena engasehlukile kwabanye abantu Linda uyisimanga sendoda izinto soyikhulume namuhla ziyamangalisa ngihlala ngithi uma uyikholwa kholwa ngempela thandaza ubusuku nemini ungakhathali uma umuntu wesizulu dila nezinto zesizulu ngempela ungazirobhi ungazixubi ungakhathali ngoba singabantu basimina ngiwumuntu wasemhlabeni ngeke ngijaji ngithi kupho kusebenzayo kupho kungasebenzi lokhu okholelwa khona mawukwenza kumele ukwenzisise ngoba uma ukhala ngokuthi lento oyifila njengamanje mawuqalekile injengomuzwa owavuka nawo uphupha futhi wawukade uboniswa yona lento okusho ukuthi umoya lo umoya spiritual idakamezwa nje zonke zinomoya ngempela ngoba abantu ababhemayo banokwenza ngendlela eyodwa even umona nje khona umona nje oyidakamizwa nje okhona ngisho umuntu umazi lo mfowethu uyakwazi ukushare uyaphila kodwa menizohlanganiswa isidakamizwa kuvele elinye iside lomona nobunja okade ungalazi kuyena ukudla yonke into angangakuncisha kodwa mase kuyela ngakisidakamizwa even neqinisa likho yabo nje idakamizwa sinamadimoni anzulu futhi amakhulu ngempela mfethu kube nginemali abengiyakuthatha nguse rehab bafowethu makhona usebuke wezofika la siyacela thatha lo mfana muse rehab lo ngine feeling yokuthi uma ngashintsha impilo yakho kungasizakala abaningi mhlambe nemibuzo onayo ngempilo yakho
kuyohamba izimpendulo zibe khona. Ngoba manje uqalile uyaqhathanisa imumva nenamuhla. Izolo lakho nenamuhla. Uqhathanisa amaphupho, uqhathanisa impilo yakho. Uqhathanisa indlela abakuphatha ngayo abantu, uqhathanisa ukuthi uma wakho ukuthi uyabona yonke lento esekhanda lakho njengamanje eyimbuzo. Ngicabanga ukuthi uma ungasizakala ungaba nazo impendulo. Siyacela uma kungaba khona ongaba namandla asilekelele sihambise lensizwa rehab. Kade ngagcina ukuguqa ngicele ngeindaba zama rehab. Ngiyacela abafowethu lensizwa ubukeka isencane. Siyacela nje ungaba nalo usizo bafowethu. Asisize asihambisele nansi ingane rehab ngoba nginale umuzwa wokuthi mhlawumbe ongasiza uyovela khona kwi-MPTV1 ebantwini abangaphezulu kwa-100,000 ukhona lona ongabayedwa abe nomuzwa abe umzali ashintshe impilo yakho mfana wami. Angizokwanda ngomlomo njengebhakede. Siyacela nje kodwa ongaba usiza vele athathe inamba yami kuyi-comment ekhona lapho akuze umfana akwazi ukuthi asizakale. Wadliwa yini la? La ngasha. Ubhemile? Ya ngangibhemile. Ngidose ngempela ngithingile ngishuthi yabanda ebusuku. Manje sinokubasa umlilo nje ebusuku. Yabo. Shuthi ngigcine ngihlila sengibhemile. Njoba ngihleli ngivuswa ikhehla. Ikhehla liyathuka sekunzima usilingibambe ngoba manje sengiluze yonke ibalance sengiyongena emlilweni. Ekushuthi lingakwazi ukungibamba kanjalo. Hlanhla leyo engakwazi ukuthi ngisheshe ngibalance ngaye ngalophinde ngiphume kuwona umlilo. Lapho umlilo kaplastic, umlilo wekesi. Ushikisi. Laseliyiphalishi nje. Yabo nje ngaze ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ingalo yami ayishanga yonke la kuyanyuka ukuthi. Shuthi yakwazi ukuthi ishe la kancane ngoba kasheshe ngini ukuthuka. Ukuthuka kwangisiza ukuthi ngisheshe ngibuyele emuva. Ngoba nale khehla nje balimemeza la ngisiza ngasho ukuthi lona la ngithusa kakhulu. Ngoba akuthiwa alingiqashisi alizamanga ukungisiza. La ngizovuswa yikona kushuthi ukusha sengwele kuwona umlilo. Ohlawumbe futhi ngangeke ngikwazi nokubhalansa ngangizongena ngale ihlombe nomzimba wonke. Yabo la kwazi ungisiza ukuthi ngibhalanse ngaye ingane. Linda, okusho ukuthi esiswini sikama wakho umuntu osesele wesilisa yiwena. Yebo. Mina. Laba bakhona abamantombazane futhi badala bona. Lo munye nje beseshadile wasekhaya phela impela kodwa manje useshadile kaMkhize. Hawu. Umele waMkhize. Ngasho akasabizi isibongo sama, usebiza isibongo sakaMkhize. SekuwakaMkhize. Asisiza ngako sengasiza phela ngobani isekhaya kubo. Umalume. Kodwa vele khona la. Yebo usebiza esinye isibongo. Ikumalume impela kodwa phela ubaba wakhe naye akamazi. Uma wakho mfethu uyowenza wonke lo monakalo. Ngeke ngathandi nje ukukhomba kodwa nje uma wakho mfethu wawenza umonakalo. Ya phela iqiniso ngesilibaleke. Sizalo yena impela kodwa amaphutha mina unawo ngeke siqamba amanga. Ezinye izinto zimbangela. Nje uyena imbangela kuzona. Kwanani niseleka nizwene. Shithi wamthanda kakhulu baba. Waze wavumela ukuthi ngoba ubaba ihlunga lezingane lezi nama yikho into engizoyenza ngeke ngikwazi ukumshiya. Ngoba usengizalisile nezinye izingane futhi kushuthi
sizozama ukuncenga ngale nje sizoncenga ngayo iy'ngane zakhe zibe yingahleli naye ubaba eyixosha ngoba hayi abamfuni ngampela uyabona nje noma bekhuluma meke baphatha indaba yababa ekunyuka ngisho umoya kubona ngisho nentathu sizokunika yona ubusayithola ingathini mfowethu i-advice yakho kubantu besifazane cause njengamanje kuye kwatrenda enye into ku-Facebook ethi bathi abantu besilisa umuntu wesifazane onengane mayegana kumele ayishiye ekhaya komalume wayo ingane uma ezogana mina akashiyele nokungeyona ingane yami le komalume kodwa njengamanje into eyikhulumayo ubaba wakho wathatha uma wakho nezingane zakhe waseke ngayiphathi kahle lezi ngane njengamanje lezi ngane izona eziphumelelayo lezi zakhe ayeyigonile zinenkinga zixabene manje ingane zodwa manje wena ungathini uma umuntu wesilisa ethatha umuntu onengane yini okumele ayenze mina ngibona ku-right ngempela ukuthi ayishiye le angayizali nalo muntu wesilisa amthathayo umama ngoba ngempela kunokuthi iphatheke kanje ingane ongcono ingane umama akayivakashele kubo yazi ukuthi hayi uma uyeza ngesikhathi esiwukuthi uzofika ayiphathele izinto eyi-right ayitotosa ingane yakhe kodwa ibe ikubo ngoba emisi ihlala nabo bobabili izoba nanomona mase ubaba enzela le iy'ngane zakhe ayizala nomama lo into ezinhle soluthi yena uyayihlunga uma ukuthi naye akayikhonzile lo baba yaleyo ngane kwayenzeka ukuthi mhlawumbe ubaba wayo leyo ngane bengatholani kakhulu mhlawumbe bake baba nanengxabano naye le ndoda esiyithathile umama soluthi bingazwani nobaba uzala le ngane yakho intombi le abahlala na kodwa angayizali lo mfowethu ngoba khona enye into ukuthi ungayipretenda kodwa kuhlala ivele ekugcineni ukuthi hayi imi kanje ngeke upretende ngonaphakade ngoba uthando ukukhombisa uthando umuntu ompretendayo nomuntu omthanda ngempela ngekufana and then amese kubona lokho uzongenelela ngisho kunalo muntu omthanda naye agcine seba nomona nanesikhwele sokuthi lo umthanda kakhulu usisi wakho unayo nengane ngaphandle usisi wami unazi iy'ngane ngaphandle manje lo agane naye uhlala nazi iy'ngane zakhe nalezi ayizala kuyena lo ashade naye lezi ayizala ngaphandle uyabona nje lento isiwumkhokha manje isiyabuya manje iphumela kuyena and ngicabanga ukuthi uyohleze novalo ngenxa yento ehlela yena kumama wakhe and ongaba ukuthi mhlambe uluthekile emqolweni mhlambe akayiboni kodwa noma ngingenazi isiqiniseko saloko kodwa angikaze ngibone izenzo ezikhombisa ukuthi leyo nto ngabe uyayinaka sengisho khona egameni lokuthi nangesikhathi kwenzeka kuma wakho kungenzeka ukuthi uma wakho into ayithatha light engazi ukuthi izoba ne-impact engakanani ey'nganeni zakhe because njengamanje phakathi kwenu kunoqhekeko kodwa nixabene kodwa khona kukhona lokhu ukuthi futhi kukhulu kuyavela kuyabonakala ngoba naye uLuyanda umshana manje umfana wakho sisi okhulile angamzali nalo umkhwenyana wakhe ahlala naye manje naye uyabhema manje umkhokha manje lento uyayibona ukuthi lento manje ifuna ukuba umkhokha impela rotate futhi idinga ukuthi ihlalelwe phansi angazi kubizwa abafundisi ivalwe noma kwenziwe njani because into ebukeka izoba yi-chain namhlanje kungawe kusasa kungaye kanjalo jika hayi lento into engiqeda amazwi ngempela mina
kodwa ngempela mengaba khona imizamo kungabonakala ukuthi kona kuphi okungalungisa ngoba akukho okungalungi ubona ukugqima ingozi lapha ekhanda abafana ingxabano zasesikoleni lezi ingxabano zasesikoleni and wangishaya ngesando wangishaya ngesando la ubhusha abafana ke baselufu bebengazwani nabafana bakaFelix and mina bengifunda khona kaFelix embambamba sagcina sithola amachaphazela ngokuthi angithi njengoba sabafana sibhema insango sibehlale sonke yonke manje noma ungakaze wonela ukuthi ungazi ube nacala ubona ungakazi ulimaze umuntu wena bebekwazi ukuthi usuka le ka elufu bakubona kaFelix ababuzi lutho bebevele bangene nje ngekhali bagwaza noma bakapa ngayo yonke inhlobo yesikhathi futhi bebekulimaza ngempela bengakuncengi ngoba nabo abafana bakaFelix mebephezulu elufu nabo ngigcine sengingenelela nami ngeke ngiyikhiphe besibalimaza emva uba nawe bekushayile yebo kodwa kwaqala ngoba ngangihleze ngingayingene lithi hayi nangihlangana injalo ngiyayazi injalo kanti ngiyayifaka kusho ukuthi mengithi angihlangana azosho kusuke kumele ngibalamulele noma ngenze njani hayi nami shithi ngangena kanjalo ngoba bake baze bangizuma ngisho ukungizuma ngcono la bangihupha baze bengibamba ngangibhekile ukuthi ayibona ungilimala kodwa la khona isikayi silanga sehlweni esincane ngase ngiyaphenduka nangu mfana usiyawuphakamisa ungese ngemuva ngiyaba ngase ngiyavika kusho ukuthi ngangavikeka kahle wangikwaza la ehlweni nawonayo lento ngiyalizwa ithambo la ngaphansi kwehla omunye ubaba nemvubu emotweni manje ngingakhe lo bafuna ukushaya sobabili ngoba nami sengicoshile ibhodlela ngiyabona phela nangu mfana izongibulala ngingayilweli and mungayilweli ngempela ungagcina ufa ngempela umfana akakuzweli wabaleka ngathi ngifuna ukuchaza nawe uyayiphakamisa imvubu kumina nami ufuna ukungishaya nami ngabaleka sabaleka sobabili kodwa yabo nje beze bengikapha la ngobhush la ekhanda ibangilimaza kakhulu ngoba kwakuyisebusuku kunephathi umngane kaWanda lo mfethu ngimlama ekuthumi lo sasiye khona kusho saphuma siye esitolo sasiyothenga ugwayi nezinye izinto ezayidingeka esitolo mesibuya sihlangane namantombazane sihlukane ngenxa yawo lamantombazane kusho ukuthi bahlukana bafisa umuntu akhulume nentombazane ayishelayo ayifunayo mina mengisala ngingedwa mina ngisele namuntu yithi mengiphenduka ngezwe ukuthi hayi ngasekhona abantu abaqhamukayo la ngemuva kwami ngitsho ukuthi bona ngisime ngiphenduka yila bafana manje nikha sebeyiphethe ngezandla ema ngisuka ngibaleka bangayibeka phansi bangihlala imbashalala ngibaleke ngingene ehlathini ayibangene nami manje sengiyabaleka angisathi siphuza notshwala manje utshwala mina bekuyinto engingayijwayele bengingaphuza utshwala amehla semnyama ngase ngikhathele isifuba siyashisa ngisime ngisi la ngibambeke emoshini yimi ngisi ngiyaphuma emoshini hayi lutho ngizwe ngendoda isingidonsa labantu basangihupha namanje ngoba yabo indlela engase esebungu overpower ngayo utshwala ifocus eyingasekho angikaphe ekhanda oyedwa ngoba wathi efike ngikhipha nje lo munye emanzini angikaphe lo yedwa uyaqhamuka vele usengibambile lo angikaphele ikhanda ngoba nginomthungo nje bangilimaze bangikwazi ngoba bangigwaphala ikhanda bangikwaza amanxeba amabili la amakhulu engathi ngikwaza ngombeso omkhulu impela ngoba ngangikhala ngixolisa ngibuza ukuthi bafethu ngenzeni ngaye nganenzani bafethu thiwe ungaloku sibuza la ngani ngihlalela ufu
enganihlale eluvu shuthi yona into engangilimalela leyo ukuthi ngihlale eluvu and nami ngusikhothini ngoba amanye amajita ayengawona usikhothini bengabhekana nale nkinga ukuthi azobanjwa linyazo shuthi bekulimazana usikhothini kahle kahle ngoba nami ngizengagcina ngiphoqeleka ukuthi hayi angidlalele igame idlalwayo ngoba shuthi mengingayidlali ngohlala ngilimala ngcono endaweni misabo wazi ukuthi angihambe lapha ngoba uyazi ukuthi hayi kunesizathu ukuthi angihambe lapha masingekho isizathu kuba buhlungu kakhulu no mfethu ngilimala into engekho hayi sibongele mfethu ukuthi ufike uzoshare story sakho ngicabanga ukuthi baningi mfethu abantu abazosizakala abazali abafowethu abathatha odadewethu abanezingane ngaphandle odadewethu abanezingane ngaphandle abasemshadweni mina njengesingami mina ngingaganwa mina umuntu onengane as long as ikhanda lakhe lisebenza futhi ingane ngiyithathe ngiyifake ngaphansi kwekhwapha lami so kungabike futhi mawusuwenze njalo mhlawumbe egcina sekuyena usisi omthathile osenza wena ugcina uzonda ingane yayibona le nto leyo mhlawumbe ngebehavior yakhe khona lapha egcekeni so izinto ezinjengalezo mhlawumbe ezinye izinto kumele iqashelwe ziqaphelwe nanokuthi izinto futhi kakhulu zisala nezingane njengoba nje izingane nisele uthi kunoqheko phakathi and uyafisa ukwazi ukuthi uma wakho wayebaphethe kanjani abanye abantu ngoba manje sekubonakala ngathi bakhipha isibhongo kunena so izinto eziningi lezo and ofuna ukufunda uzofunda kule episode ongafuna ukufunda indaba yakhe futhi asizukumncenga kubalekile ukuthi konke sikulethele isizwe kube into ezokwazi ukuthi bakuthathe bakhele khona futhi becabanga ukuthi nabo bengasizakala kanjani emndenini yabo ngoba lenkinga okhuluma ngayo inkinga ekhona namanje emphakathini engaphelile so izinto ezinjengalezo kweze zidala uqhekeko ukugcina abantu bengasakwazi ukuthi behlalisane kahle ngisho omunye senenkinga bengabe besalekelela njengoba uthi nje lo mama wathi mayekubona wasmile ezinye zezinto lezo ezibhlungu yayibona le nto leyo but ke kunjalo nathi ngeke sikwenze lutho igama lami ngoprofessor Ngwakamkhize mawusubuye wezwafika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell join membership ukuze sikwazi ukuthi senze ezinye izinto yabona nje kube membership isezingeni eliright ngaba silokhu siguqa bese vele sithatha imali ye membership sihambisa umfana rehab kubonakala ukuthi ngempela iyashintsha impilo yakhe kushintsha impilo yengane yomuntu omnyama ngoba ingane zethu ziyikusasa lethu ikusasa lesizwe isizwe sethu ngakho ke ukulekelela intsha ukuziphume edakamizweni ukulekelela isizwe sethu ukuthi ikusasa laso singakhali ilonda ngakho ke mina sengcenga